Leyikhetha ikumkhendlela inkosi enkulu Bombela isitimela samamponi baba mkhulu phakade ami. Hayi ngithi ake ngichaza le video edlule ngicela ukuyenza upart 1 361 bafuna ngibuye ngithi ukuclear ukuthi phela shathi ngizoliqinisa ibhawodi ngelinye ilanga ngoba ngisuke ngizama ukwenza ube lula izinto zomuntu ashesha akwazi uku-understand. Yoba ngithi ngisazoke ngenze neBhayibheli nje ngelinye ilanga ukuthi manje ziningi izinto engisakhuluma ngazo ngoba ngakaqedi nangayo uShembe safuna ngiqale ngibhale-ke i-chapter nakhona ayisapheli lento umlando kaShembe nemanga zakhe kuningi lento lena yabo nje njengoba sengize ngafika la lokhu ngibanjwe uyena-ke manje uShembe kuyabamba kuningi sengikukhulumile kodwa kuningi kakhulu okusele ngisakhuluma njalo ngani ngoShembe wokuqala Shembe the first ongaziwanga okuningi futhi impendulo eziningi lapha sengiyibekile ukuthi uShembe uNkulunkulu kanjani ukuze nichazele nabanye abantu abangazi ngoba khona abantu abakholwayo la khona abangakholwa ngoba mina la ngichaza as history hayi ngesikholwa ngomoya oyingcwele khona abantu phela abanjalo thola umuntu azaphakamisa ithuna abavumula iphezulu yabo maye mina ngikwazi ukubavumula ngikwazi nje ukuyixoxa indawo cha la kumina nje ngoba abantu uShembe abazi ngaye kanti manje futhi uShembe lo unebhadi elikhona kuNkulunkulu ngaso sonke isikhathi abantu uma bekhuluma bakhuluma into engekho kanti ngifuna ukuthi mina uma umgxeka umuntu ama ngabe ubani yoba nomntwana akaphinda ngene ngeke ngamuthi halabos umlando wakhe ngifuna ukuthi umgxeke ngento ekhona yabo ukuze sizokwazi sizwe ukuya phambili ngoba ngeke siye phambili masaphila ngamanga yoba sengiwavezile-ke namanga ekwaganqwa ngathi ngobuKristu eyimishini obaphethwe yiyona eRome uchazile umlando wakhona ukuthi ama-Christians amaNazaretha agcine sethathiwe athunjwa iRome yasiguqula leyo inkonzo yobuNazaretha yasibizwa ngoKristu siqanjwa amaRoma base bethatha amasiko aseRome bawafaka phakathi kulobo buNazaretha obabuthunjiwe obungayibona abakwa-Israyeli enkosi uJesu. Achaza futhi ukuthi uJesu abakhona babili khona uJesus of Rome bese kuJesu lo inkosi uJesu yakwa-Israyeli amaNazaretha ajwayele ukuyisho athi inkosi uJesu qala kanjalo mawusho igama layo vele ukuthi nje Jesus Christ cha uJesus Christ isithixo lesi esakhandwa lapha eRome Constantine sase besifaka esikhaleni sikaMithras okuyena owayeyi-son of God indodana yelanga yabo base besifaka-ke leso sithixo-ke yiso lesi esivela lapha esiphambanweni emasontweni esinamathiselwe khona ngande kakhulu-ke ngaleyo ndaba ikhona lapha kuma-chapter ngihamba uyicinga ziningi nekaJesu oyindodana kaNkulunkulu hayi oNkulunkulu indodana kaNkulunkulu inkosi uJesu inkosi yamaNazaretha inkosi yesabatha yakwa-Israyeli-ke leyo ile elandelwa yini amaNazaretha lawa khona lapha eSouth Africa naseSudan nakwamanye amazwe amaningi asekhona-ke nakoSwaziland akhona Mozambique Botswana Zimbabwe akhona nawo futhi ama-Muslim mawusunaka walandelela ayiwona futhi amaNazaretha noma kubizwa ngayo-Islamic inkolo yabo eyafika ngoMuhammad eyafika ngoMarch kanti namaNazaretha lawa ase-South Africa ubuNazaretha nabaqala ngawo uMarch nawo ama-Muslim anawo umkhosi wawo wohambo ngesikhathi kufika uNkulunkulu ngoMarch khona entabeni zakhona basuke bethi khona iRamadan amaNazaretha la South Africa wona asuke eyinhlangakazi ngoJanuwari ngoba uNkulunkulu la wafika ngoJanuwari ngo-1913 esefika qathatha kuyeke lokubuyiswa lokhu likhuluma yonke indawo sengikhuluma ngaye esefika nesixuku esikhulu esasisuka ezulwini
lana bengichaza nangalesi sigebengu la ngifuna ukukliyerisha khona. Isigebengu lesi siwuphawule sikangile laphana simosha izinto ey'ningi. Lana eBhayibhelini kufanele ufunde ngokunoninca nokuhlakanipha njengoba ngakuchaza ukuthi iBhayibheli la kwiTestamente elidala oGenesis, o-Exodus, o-Deuteronomy, o-Levi noNumero, iy'ncwadi lezi zabhalwa uMoses. Imithetho ayithatha kuNkulunkulu kanye nolwazi ayithole e-Egypt. Kwi-library yakhona kwangangeni noma ubani, kwangena abakhethiweyo khona. uMoses wangena ngenxa yokuthi waye-adopthwe ingane yenkosi. Lapha e-Egypt ebukhosini bakhona kwakukhona i-library la kwakugcinwa khona onke amagugu esizwe. Sekubona okunye kubhalwe ngey'thombe namhlanje kusekhona laphaya. Lezi thombe zabantu ney'nyamazane ey'suke y'dwetshiwe njengazabantu. Kunendawo lapho kwagcinwa khona amagugu ngoba i-Egypt ngalesa sikhathi kusho ukuthi kwakuyindawo eyayifana ne-capital city lapho nje yonke into yezizwe eyayigcinwa khona, njengoba kwazi kwathi nangesikhathi sendlala enkulu kwaphephelwa khona. Njengoba kwakukhona khona noFaro. uFaro kahle kahle kwakuyisikhondlakhondla esasiphethe umhlaba ngalesa sikhathi. Igama elithi Faro lalingasho ukuthi isilo, inkosi yezilo, suke ephethe izilo zangaleso sikhathi, lezi ezizezazama ukuvuswa ushaka ngalesa sikhathi. Imingcele kabelungu yayingekho ngaleso sikhathi ngoba nawo Israyeli nawo koPalestine nayo iyona ndawo eyayibizwa ngokuthiwa iKhenani, iyona ndawo kuthiwa iKhenani-ke leyo mayihlanganisiwe. Ise-Afrika ngokwamephu yakhona ngalesa sikhathi sasendulo kwafika kabelungu bahlukanisa ngendlela yabo bahlukanisa ngayo. Likhandeke kanjalo-ke iBhayibheli kwasekuqhubeka-ke emva kwaNoah-ke noMoses. Sekubhalwa-ke ezinye iy'ncwadi-ke abaprofethi-ke oSamuel kuze kuyofika kumakhosi nabaprofethi oJeremiya and so on and so on kuze kuyofika le phezulu ku-Isaya. Ilapho-ke kuphela khona le ncwadi ekuthiwa iBhayibheli. Kahle kahle liphela la bathi khona iTestamente elidala, lona-ke iBhayibheli-ke lelo. Emva kwaloko-ke kwase kufika lezi zizwe zasey'colonize-ke u-Israyeli. AmaGreki namaRoma ngokushintshana nangokubambisana kwabo. Nakho-ke sekuqhamuka inkosi uJesu le ezalelwe ukuthi izame ukuthatha abantu bakwa-Israyeli ibabuyisele lapha kuleli Bhayibheli eseliphelile empilweni yakhona, ngoba lapha eTestamenteni elidala la inegama khona lithi Jehova, nemithetho yakhe uJehova nabaprofethi bakhe kuphela lapho. uJesu ukuthi uzama ukubakhipha kwi-colonization yamaGreki namaRoma ayisexobo Israyeli. Bamehlula laba bantu ngenxa yokuthi basebeze bayijwayela futhi le colonization njengoba babekade beyijwayele eyase-Egypt ngalesa sikhathi. Abasafuni manje ukubuyela kule mithetho kaNkulunkulu engapha eseBhayibhelini. iBhayibheli njengoba ngichaza nje lilodwa leyo kuthiwa iTestamente elidala. Nokho-ke wagcina ehlulekile-ke uJesu-ke. Abantu bakubo ababezama ukubuyela kuleya mpilo bagcina bephumile eJerusalema babalekele ey'ntabeni. Ikhona leyo ndaba lapha nakuMateyu 24 ufunde nje wonke. Ngalesi sikhathi ethu mase kufike leso sikhathi sokuthi bazobe sebehlaselwa, ophezu kwendlu angabe sehla, osemasimini angabe sabuya eyolanda okuthize endlini yakhe. Lapho uJesu wayekhuluma ngokubuya kwakhe ukuthi uzobuya ngalezo sikhathi, etshela laba bantu ababephila ngaleso sikhathi wayezothi mayibuya phakathi kwabo bembone ukuthi nangu, hhayi abazoxoxelwa ngayo ukuthi wayenje. Wayezofika kulabo bantu ngaleso sikhathi kufiwa, ngoba uNkulunkulu wenza njalo. Yabona uma efika akafiki kudliwa kamnandi njengoba kujatshulwe nje, ufika ngoba suke sekushubile kunezimpi njengoba nala kwaZulu uShembe afika kufiwa. Indaba-ke edida kakhulu abantu engifuna ukuyicacisa ile kaMpostoli uPawuli. Angithi kule chapter-ke ngichazile kuMpostoli uPawuli ukuthi iqinisweni lakhe kahle kahle wafika ewu-general, kwase kuqhamuka lesi sicebi lesi kuthiwa uJosefa,
wase-Arimathea lokubhalwe ngaye lapha eBhayibhelini. Lo Josefa lo uye futhi lo wakwabuza umbuzo uJesu ukuthi mawufuna ukubona umbuso wezulu ngenze njani. Lo kwathiwa akadayise zonke impahla lapha anikele kwabampofu zabona umbuso wezulu. Lo Josefa lo waye umlandeli wakhe uJesu. Ngalesi sikhathi kufika uPawuli kwakushubiwe, kangadliwa ama-fish and chips, ama-fries lawa nama-pizza ngaso sikhathi, kwakonakela. So wenza ubuhlakani uJosefa wase-Arimathea ngoba esebona ingozi angasalengele kuyo njengoba sekukhona yena uPaul Titus. Wabona ukuthi no, ibhemile la. Waseqala-ke senza lento uJesu ayibaxwayise ngayo ukuthi ngekhathi zokubuya kwakhe kuyoba njani. Waseba umprofethi wamanga, watshela uGeneral Paul Titus ukuthi no, mina ngumprofethi wakhona la, uyasarenda manje, uyayinikela kuye. Uncenga ukuthi kangabulawa, usethi njengoba ngumprofethi nje, uNkulunkulu bengitshelile ngawe, wena uyinkosi ezobuya, kuthiwa izobuya ize la izobusa. So uPawuli lo zombiza kanjalo uGeneral Paul Titus waseRome wasemukela-ke uJosephus wase-Arimathea. Nakhona lona igama lakhe langempela kwakuJosephus Flavius, elinye kwakuwuPhiso. Angithi abantu bakhona lapha babewenza lo mkhuba, ikakhulu amaRoma babenamagama ezefike ko-5 njengaye nje uPaul Titus. Elinye nawo kwakuwuFlavius, elinye kuVespasian, elinye kuwuCaesar. Kodwa leli gama-ke lithi Caesar kwakuyigama lamakhosi akhona wonke nje ejwayele ukuba yibo labo Caesar nje. Lona obhalwa eBhayibhelini kusuke kuthiwa uKesaru. Babe ngoKesaru-ke bonke lamakhosi akhona nje, iningi labo ngalesa sikhathi, ngoba ngesikhathi kuzalwa uJesu lo wakwa-Israyeli kwakukhona lo uKesaru ababethi u-Augustus, ababembiza ngokuthi uCaesar Divi Filius Augustus. Ngesikhathi sokubethelwa kaJesu kwakukhona uTiberius Caesar Augustus. Lo Augustus Caesar owayekhona ngesikhathi kuzalwa uJesu empire yakhona eRome, uyena lo owaye-adoptwe uJulius Caesar, ofuthi wakubaba wakhe uJulius Caesar. Into engibona ukuthi ingadida abantu-ke yilo Pawuli lo okhonzwa kakhulu ngabantu, lo obhalwe lapha eBhayibhelini. Wayesebhalwa uyena uJosephus lo uJosefa wase-Arimathea, uyena wamfaka njengoba wayesedayisile ngabantu bakwa-Israyeli, wasezinikela enkolweni yaseRome kuyinkosi yakhona le General Paul Titus, owagcina esehambile wabuyela eRome, wayeseyoba-ke i-empire. Into ezokudida-ke labantu bazigebengu, amagama abo bayawashintsha. Ngesikhathi eseyinkosi unelinye, kodwa amagama akhe maningi uyibiza ngaleli gama. Mayese-Israyeli, mayeseRome futhi ubizwa ngelinye igama. Ngesikhathi eseyinkosi wakusetshenziswa leli gama kuthiwa uVespasian, kusawuyena futhi uPaul Titus lo. Kodwa kokunye kufuneka ukuqonde kahle lapha kule ndaba ngoba ijule kakhulu, ithanda ukuba nzima. Into abayenza wena baseRome ngesikhathi becolonize u-Israyeli, uma befika oGeneral Paul Titus wenza exactly into eyenzeka la eSouth Africa eyenziwa uTheophilus Shipstein, owagcina eshintsha amalobolo, wenza zonke izinto, wangenela nje enkolweni yesintu kakhulu, enzela ukuyishintsha, kodwa eseyishintsha nangemibhalo ethile. uPaul Titus wayenza kanjalo-ke kulela lizwe, wathathwa wazofakwa la, kwathiwa wenza izinto angakaze azenze, wafakwa wancikiswa phakathi kuleli Bhayibheli. Kwathiwa wenze 1 2 3, yabo, kuthiwa wayesesindisa abantu, naye sewumesiya, eseyini, yonke leyo kwakuyinto engekho leyo, into eyafakwa uJosephus of Arimathea. Lento bebenza emhlaba wonke, neAfrika yonke nje bebenza lento abelungu. Nangu ulo uCecil Jones lo wagcine wayeyiqhawe, nakhona ubhaliwe encwadini zakhona zomlando ukuthi waba yiqhawe, wayalwela izwe lamaNgisi ukuthola umhlaba, amadayimani, amagolidi.
lento-ke iyona nto eyenza ukuthi-ke abantu uma kwakhulunywa ngeBhayibheli kuze kushone ilanga, ayikho incwadi enzima njengeBhayibheli, ngoba angithi njengoba ngichaza ukuthi isihlukanisekile lapha. Sekukhona nayi lezinto eseyifakiwe zikaPawulu enzela ukuphikisa le ncwadi ekuthiwa iBhayibheli, ngoba ngaso sonke isikhathi umuntu uma wakhuluma into uhamba yokhotha lapha ey'ncwadini zeBhayibheli ukuphikisa lokhu kuseTestamenteni elidala, yabo, iTestament elidala okuyiyona original yeBhayibheli, ngenxa yokuthi sebelihlaziyile bona oPaul Titus esebenzisa yona le mpimpi le uJosepha wase-Arimathea ukuthi akubhekwe laphaya, ngoba phela vele ngalesa sikhathi inkosi into esafana nanamhlanje njengoba kusekhona uhulumeni nje manje obusayo, uma ezohlala esihlalweni uthi akulethwe zonke iy'ncwadi zemibuso zenkolo, baqala izwe laliphathwa nangenkolo, kubhekwe kubukisiswe kahle ukuthi azikho yini izinto ey'thile ey'ngaphazamisa isihlalo sobukhosi kule nkolo ekhona. Nangaleso sikhathi-ke iBhayibheli lafika kanjalo ezandleni zikaPaul Titus, wasebuka-ke ecwaninga waseshintsha-ke lapho kahle kahle uPaul Titus uyena osewuJesu kuleli Testament elisha. Lo mdayisi-ke kuthiwa uJoseph wase-Arimathea uyena wayesebhala yonke-ke imibono-ke lapha, uyena ubizwa ngoPhiso. iBhayibheli lagcina libhalwa umndeni wakhe, iy'ngane zakhe, unkosikazi. Okunye engifuna ukukucacisa yiko lokhu kweBhayibheli ukuthi ma ufunda incwadi once wathi kwaba seGalathiya, yazi ukuthi konke lokho sekuyimiqondo yakhe uPaul Titus, njengoba bagcina sebebhala ngobugebengu-ke lezi ncwadi eziwu-14 eziseBhayibhelini. Izinto abasebeyibhala kwasekungezikaPawulu, akuzona ezikaJesu futhi akuzona ekaNkulunkulu, okusho ukuthi eBhayibhelini kulandelwa imithetho kaNkulunkulu eyayifikele kuMose kanye nemithetho kaJesu. Lapho ekushayisana khona uma sekungena umthetho waseRome lo kaPaul Titus, iphambana lapho-ke. Ngikucacisa kulokhu-ke yona indaba kaPostoli uPawulu ukuthi wafakwa, hhayi ukuthi khona into akayenza eBhayibhelini, wafakwa nje indaba yakhe yabhalwa. Khona banqoba ngalo mqondo wabo, ngoba namanje abantu basadidekile, badidwa yileyo nto. Kwahamba isikhathi kwadlula amakhosi amaningi. Okunye ngoshiyayo ukuthi la makhosi akhona njalo wagadi anamagama aphindaphindayo, njenganje u-Augustus, yabo, uthi yabona sekuye naleli gama elithi Caesar, oyesithi uKhesari, nakhona liyaphindaphinda. Uzodideka ukuthi kanti imuphi lo Khesari lo, kanti khona loya wangalesi sikhathi kuzala uJesu, uyena lo engimchazile ngathi Augustus Caesar, ngesikhathi sokufa kwakhe Tiberius Caesar Augustus, naye Paul awunguPaul Titus Flavius Vespasian Caesar, okusho ukuthi leli gama likaCaesar laligama elinjengokuthi indaba ezitha kuleli zwe lakithi. Futhi kufana naleli gama lase-Egypt likaFaro, uFaro phela wangalona igama lomuntu, nali igama lani lesikhundla, i-title, noCaesar nayo uyi-title, Khesari ngesiZulu sisho njalo thina kwelethi iBhayibheli, Khesari i-title kahle kahle, noma ngabe uthi Silo noma ngabe uthini. Manje-ke abantu baphambana lapho-ke njengoba kuthiwa khona iTestament elidala nelisha. Awukwazi ukuthi ufunde lezi zinto uma usuyayiqhathanisa, ngoba kuyaphambana vele, ngoba lokhu iTestament elisha incwadi esuke isibhalwe ngale ndlela ebengiyichaza eqondene neRome, njengoba kukhulunywa nje ngamanye amazwe laphaya, usuke nje ufunda ukuthi kwabaseRoma iyazichaza yona ukuthi lento ibhekene nabantu baseRome nabo, nendlela abasebefundiswa ngayo inkolo bona ngokwendlela yabo. So-ke kuzophambana phela nokwakwa-Israyeli, kufanele kuhlale ukwazi. Okunye-ke kufanele kucacele nje ilokho ukuthi eBhayibhelini makukhulunywa kakhulu ngabantu bezizwe, kukhulunywa ngabelungu kahle kahle, amaNtaliyane lawa aseRome naseGreece. Uma kukhulunywa ngamaJuda kukhulunywa ngama-Africans. So-ke esikhathini esiningi umuntu owumKristu uke ephike ngalokho ethi
kwakushiwo amaJuda okwabantu abamnyama ababelandela inkolo kaNkulunkulu, bese kuthi laba bezizwe-ke baseRome babengangeni ngaphansi kaNkulunkulu lo oJehova, njengoba basebekhande uNkulunkulu wabo oyisithixo. Futhi-ke zaziningi phela iy'thixo zabo ababeloku beyilandela. So-ke umzalwane mayethi yena akakulandeli iphasika lamaJuda, ulandela leli labezizwe, kusho ukuthi yena uzinikela ngapha enkolweni yaseRome eyithixo. Alibambe lapho-ke kumgadlela. Amen.